wesine. Okay, isizathu ukuthi ngenze le video le ngifuna ukunazisa indlela ekwenzeka ngakhona since nganginayo umnqobi. Okay, into ekanjena-ke okuyibisini ebusuku sasihlezi sasibuka imovie mina nomnqobi around 9. Kwathi masengom 5 to 11 or 5 to 11 se imovie siphelile. Umnqobi esethi sekushaya isikhathi sokuthi silale. Umnqobi ezithi uqalekela ugwayi ufuna ukubhema. Ngithi mina ngoba sekulate asale sisilala angabhemi manje uzobhema kusasa. Athi na ngoba uyangazi bebe ukuthi mangaba ngine stress mhlambe khona into engiphethe kahle kumuntu othanda ukubhema. Ngithi okay fine awubhema ke kodwa ngicela ukukhaleza ucishe ugwayi. Alright fine abheme. Kuthe kusenjalo seva ama-footsteps emnyango. Saqala sanganaki because sasahleli ekhanyisile ifoni endlini. Elokhu eza ngaphambili emnyango aphinda jike abantu bakhulumela phansi. Ngangicabanga ukuthi mhlambe abafana abafuna ukuzogana mhlambe. Belokhu befike bijike emnyango. Bathe mase bejika okwesibili waphakamisa ikhanda umnqobi. Wabuza ukuthi ubani lo. Uthe emeqeda ukubuza kanjalo bagijima beza phambi komnyango. Uma befika emnyango bafika bathi indoda avula samaphoyisa. Wasukuma umnqobi esalayitile ugwayi yakhe kanjalo ephethe ngefoni ngesandla because ifoni ayikhanyisile wasukuma nayo ephethe ngesandla wawavulela immediately eqeda ukushutha amaphoyisa. Wathi mayivula emnyango athi akalale phansi. Amlalisa phansi abuza ukuthi unabani endlini. Washo umnqobi ukuthi bawuthiwa endlini umuntu osendlini ithekeni. Bathi angiphumele emnyango. Ngase ngiyaphuma ke mangisemnyango bathi angiphakamise izandla. Bambelele endlini nginganyakaza umnqobi bamlalise phansi. Ngiyasuka ngiyaphuma ke. Mangiphuma babe bemcindezela ebusweni kwelana emcindezela ebusweni limnyathela ebusweni. Babuza ukuthi ya ndoda uba igama lakho. Washo ukuthi umnqobi. Bathi inqobi siphi isibhamu sifuna isibhamu. Akabaphendulanga. Babe bengena angena uthiwa amaphoyisa because amanye ayisurrounde igceke lonke nasemgwaqweni. Angena uthiwa afika petuluza endlini petuluza athola lutho laphuma elilodwa kwasale elinye elandodwa elangazibuzile because amanye ayezibuzile elilodwa elangazibuzile lasala lelodwa. Bathi angena endlini ngiyogqoka. Angena endlini ngacinga izinto zami because izinto zasesigcwele phansi zonke. Ngacinga izinto zami zokugqoka. Ngagqoka ngathi ngisagqoka kanjalo labe lingibuza elinye ukuthi I'm looking for a gun. Where is the gun? Where is it? Ngantshela mina ngathi I don't know because I've never seen it before. Lase lithi ngiphumele emnyango. Mangiphumele emnyango bambuza ukuthi kuphi ekhaya. Batshela ukuthi ekhaya ukhona la around la izathi. Athi angihambe ngekhaya. Ngathi ngisathi ngiyahamba kwathi ngithatha ifoni yami. Mangithi ngibuyele endlini ngithi ngizothatha ifoni. Yambuza elinye ukuthi ngihambe. Batshela ukuthi ngizothatha ifoni. Bathi ngishiye ifoni ngihambe ngikudoke. Ngahamba. Sema ngiqala ngiphume endlini. Sengisendleleni ehlala ekhaya. Mangiqala ngithatha istep sokuqala because nathi mangaba sengiyamasha abemphakamisa. Bethani bemphakamisa ngicabanga ukuthi mhlambe bamsaba ubaba bamhambisa kulaba abanye bakhe laba abanye abesendlini. Ngithe mangiqala ngihamba sengithatha istep yasho gunshot kawu 3. Angibheka ngemuva ngabe so mangifike ekhaya ngihlalile. Ngihlala mhlambe around kwaze kwashaya u-40. Kwathi ngabo past 12 futhi ngiyacabanga futhi ukuthi angiphindele back. Mhlawumbe umnqobi bamthathile bahamba naye. Mhlawumbe endlela bavalanga. Ngo past 12 futhi aphinde yasho gunshot kawu-2. Ngasho ukuthi mhlambe kuyabonakala ukuthi abakahambi. Ngabuyela endlini ngabuyela ekhaya naphinda futhi nafika nahlala ekhaya. Mamphindela khona futhi ngithi ngiyaphindela ngabo-2 kwakabo-2 kanje. Manthi ngiyakhuphuka ngabona i-danger table. Ngabona nge-danger table angikhuphukela ngaphezulu emgwaqweni. Ngaphindela ekhaya. Angizitshela ukuthi mhlambe
mhlampe bayitholile into akade beyifuna noma ngazi ukuthi kanjani. Yase indawo yakhona iphenye crime scene, mhlampe umnqubi sebethathwe sebehanjisiwe, because ngangingacabanga ukuthi mhlampe ama-gunshot ayishokile.